It is what it is, Banabamkara. It's a boy Floyd Maremba aka Floyd Devote, and I'm back with another loyalty test video again, man. This loyalty test is very different from loyalty tests that we have been doing for the past 2 weeks. So this guy called us yesterday and he said he wanna do a loyalty test to his best friend because he thinks his best friend and his matey, they're having an affair. So here we are today here in Pinville. So we are here to help our nigga. So if you haven't subscribed to this channel, please do so. Don't forget to like, comment and share the video. Without any further ado, Swangen. Hola. Mnandi? Yeah, simfikile wafika ma. Hayi kama ubonga nchiyani wasemafo. Wasemafo ePinville. Yeah, So usibhalele bafo yini inkinga? Eish, khona nami ngubhalele ne. Yeah. Ngibhalele ngoba nginenkinga yini. Yeah. Nginenkinga nomacala yini khona nami. Sure. Yakudala sebomacala feel yami. How long you macala? 12 years, yeah, 12 years. Maybe Yeah. more than. So igama lakho bani macala? Awumbonile umacala. Mbonile. Okay. So kunalinye ilanga ngithola khona nami. Yeah. Sengibuye emjayiveni bangibamba inkunzi, ifoni yalahleka ngithola khona nami. Yeah. No sekumele ukuthi ngicele yena ngispanise ifoni yakhe ngithola. Oh, ulog, yeah. Yeah, ngiloge ngiringe nemedium yangithola. Okay. Ngiloko ngiringa Uringane WhatsApp or yeah, ngama social media ngithola khona ukuthi yeah. ngithola. Ngiloko ngispanise ifoni yakamacala ngibone ezinye izinto la khona. Yeah, ubonani bafo? Umacala lo uringa nemedium. Yeah. And baloko batshelana ukuthi ngifikile. Yeah. Hey, I'm grand, hey, I'm good. Hey, Yeah. vibing ngithola. Ayihlangani Asihlangani ma Yeah. ngithola khona la. Yeah. Asihlangani total. Oh, which means bathi thama message. Bathi uthama message Ukuthi ingahlangani conversation. Yeah, ingabonakala ukuthi khambani. Oh, obakuyenza ibhari. Bangenza ibhaga Oh, yeah, khona mina Ngemedia, nomacala. nomacala, medium umacala. Yeah. No khona lami ngibizile ngoba ngifuna ukuthi ngikhona lami simshayele loyal test. Oh, simshayele yena. Simbo, yeah. Not media kumacala. Umacala wami Yeah, simbuze ngoba it's been yena kudala nginayo ngithola. Yeah. Nawo umacala bami mangibabuza ngada. Yeah. Ekhasi bayangitshela ukuthi hey bambonile vela angena naye la nemedia Ekhontshini lakhe. Ekhontshini lakhe khona la Babhizi musi. hey babhizi labantu and kunaleli ilanga ne Yeah. ngithi ngiyaya da ngithi ngiyofuna umacala manje ngithi ngiyangena hey ublock umnyango umacala Uthi wena ungangeni? uthi mina ngangeni ngabona ngani ngesitathulu ukuthi hayi man kunomili Yeah. ngiyangithola Uh. no umacala akafuni ukuthi ngijumpe la ile Yeah. ngiyangithola manje mina khona lami ngikhathele ufuna ukuthi simbone simshenge la test same time. Yeah, ngiyezwa ukuthi Philippines baba. Philippines khona. So how long media yakho igama bani? Igama Karabo medium. Karabo. So how long ujola nayo Karabo? Oh, it's been 4 years now. 4 years. 4 So years. throughout 4 years, have she done anything sketchy? Uyenza no le ndaba iqale no khona. Oh. Yena vele kudala besigrand we've been pushing grand. Na macala yamazi ugelana. Ukarabo yamazi straight. So yena umacala azange ngibhayizisa uqala no. Uqala no. Na le ndaba iqala no angazi kanjani ukuthi umtshole lemcondo le ayitholayo angazi ukuthi ithatha ba. Yeah. Manje mina ngikhathele ngifuna ukuthi simshenge loyal test simbone ukuthi khamba. Yeah. Ufuna uprove everything wena. Prove everything. Ngifuna iqiniso. Ngifuna iqiniso country. I feel. Which means umacala singamthola vana inamba yakhe. Ngina icava ngekhanda inamba yakhe. Umacala wami. Simphelele sizwe ukuthi uva. Umacala. Eish. Yeah, awudayile lapho. Uthi ngicela fona. Yeah. Umacala yakubhayizisa bafo yo. Uyangibhayizisa fona. Uyangibhayizisa. Ngithembe kanje. Awabo macala bafo. Uyangibhayizisa. Strong. Akayibambi lo muntu. Yeah, akayibambi bafo. Eish, voicemail. Eish. Asimzame futhi mebuze bamba. Awukhawathile. Ukarabo manje uhlala kuphi?
Awuhlale eshawela la khona la street. Eshawela. Sho Macala. Umnandi. Uva Macala. Extreme khona la extreme ema-3. Yeah. Singakuthola noma singenza la. Yeah, uwawe. Hayi kuleka nyeza Macala lapho. Ngasho. Which means no. So extreme ifer kakhulu. Hayi bafika kakhulu lapho ngavana. Yeah, tisibangene. Manje masifika la wena ufuna ukwenzani? Ma ngifuna ukuthi simconfront simcheck ifoni yakhe yabona. Yeah. When you check ifoni yakhe ukuthi akuna something suspicious na. Yeah. Isikhona. Awufuni closure wena. Manje ugeli. So ugeli manje. Eish. Ugeli eish. Girl naye kuzoba nzima ukuthi ngiyeke yabona futhi manje. Ngeke umyeke. Ngoba ngiyamthanda. Yo, life is blind. Ish, life is blind. Okay Macala, okay. Sisilanda umtshitha ne. Sisilanda umtshitha. If vele river. Hayi. Afeli. Yabo futhi. Sisimlanda. Ya ungava Macala manje. Hayi, na iphasi la khona la. Uva. Kule huyu nangiya. Awuye lapha. Uya le. Uplome wani musa? Wow. Feza. Asiplome. Asiplome sithu yabona. Macala feri. Macala feri. Mara yakupayizisa. Eish yangipayizisa nje ish ngikhabatha vele. Ngifuni vele. Uthi kumbe noMacala ungasamthembi manje yabona futhi. Yeah. Senaqinisa la. Aish. Senaqinisa. Kusenavala. Ngiyangikhabatha vele. Aish. Sizwe ukuthi thini. Ula. Nani? Anginani. So Macala, kambani manje? Simplome kayi. Yeah, mnandi bapho. Next igama. Mina ngusizwe. Wena uthe Sifiso. Obviously lesilungu le. Sifiso. Umboneni. Inkinga manje ngithi hayi, yabona abantu esingabazi, kambani? Obvious. Macala usibhalele yi. Yeah. Uthi kunenkinga between nina ni two. Sure manje ufuna ukuthi mina ngisolve inkinga. Macala amtshela istory la. Asho ngomnandi. Angifriend. Akhumbula le yalanga ngifanele ifoni yakho la ngilogisa ngifuna ukuringa ne-medium la. Yeah. Kunento engayibona engayithatha engayi-understandise ya efonini yakho. Hambile ngashintsha. Ngathi busy nogelo wamnyama so khona. Mina ugelo wakho. Mbona niyaringa la nje mara i-conversation yeni angizwisisi kahle ne mara kunamanye amalanga ngithi ngiyangena la kwakho wena sophusha unyawo uthi ngangeni mangithi xa ngibona isicathulo semedia ibhathe emedia nabo Macala bayangitshela ukhali yangitshela athi wena bongena nemedia uKarabu yamazi uKarabu mara mashinga mamele wena uyangifeli uyacaba ukuthi uKarabu nokuza naye ngithi la mina noKarabu asicavani. Ngiyacavana mara ngiringa naye ngiyaringa naye. Okay, that day mangena wabo ushava umnyango. Ngitshela ukuthi ngibhizi. Ubhizi wenzani? Hayi kawa. Ubhizi wenzani? Wenzani? Hayi ubani le? Wawuzena lela ka. Lento besingayikhuluma ufuna iclosure Macala. Okay, closure when we closure why wena uzile. Okay, bheka Macala. Mina ngizosolve the problem. Why later bheka ifoni yakho sibheka ukuthi khamba. Hayi ntanga. Bafo. Bheka yi. Ane asenze kanje. Sure. Macala yi. Macala wakho fade ngithi. Macala 12 years need to. Yeah. Ane ever since from primary. Yeah. Manje Macala ngeke umbhayizise ngithi. Yeah, okay. Ngeke ngimbhayizise. Even a single day. Never. Manje besicela ifoni yangimangaza lento. Uyangibhayizisa ngibona. Asenze kanje. Angithi ngeke umbhayizise. Angibelieve bafethu. Angithi uthi ngeke. Bheka bafo. Angithi uthi ngeke umbhayizise. Yeah, ngeke. Besicela ifoni uyivule. Singene ifoni yakho kuphela. Sibheke ukuthi kwenzakalani. Siqede indaba. Sibheke ukuthi wena uyenzani uKarabu.
mara wena ntanga wayimele mina ngikayi wena ifoni yami Oh kawumacala kayi ungakayi mina kawumacala ngafeni macala ngamgaya and never fit mangiqeda ukuthola ukuthi ayikho into enzakalayo mina ntanga ugaye abantu engingabazi ifoni yami no ungawari baba wena ngeke mina macala yazi ngisho ingalakho boy ngena kulele ngena WhatsApp ubheka ukarabo la ubungani uba hayi ungilethela abantu shaya ispan baba ubuthile karabo ngena ukarabo lapha ngena umachet hayi mayizisa baba macala ukangenzi kanje ebongani yiyo lento levele emacala yiyo wenzakalani bheka basendelana ama-heart bheka yo macala ukuthi angifostanga uthini baba uthini baba njayami ngoba phela ungekho endabeni mayizisi mamela kokucala mayizisi yabongani ukelo wakho esibali macala uwoza nokelo wakho uyo uyaseta nje ukuphi oza ngikutshela ivari ke oza ngikutshela ivari ke angithi ngifuna ivari yini ivari angithi ngifuna iclosure oza ngikutshela ivari ke yabona ukelo wakho sibali molukuza naye la ucela istate mfethu lelanga leli lamateki lelokhuluma ngalo lo mntana lo mfethu uyafika la ngithola mina ntanga ngithola ngizirelaxele untanga kanafuni bekalahla ifoni ngithi umntana uyafika la uyabloma ngithola umntana makabloma afele ngimgayikhuli icherika amacala vele kumele ngimphethe fresh ngimgayikhuli ngiyaphuma yangithola untana ungala ntanga le ndaba uzwe mase ngikutshele mamela shinga la mamela inkinga nawe utshela nabantwana aba wrong ende ngihlala ngumtshela lo mntana akekho grand angamshayi balance yazi le ngikhuza ngabantwana abasonta ngiyazi ngitoleva macala wena vele abantwana bangalanga ukutshela ngathi abantwana aba refugee ntanga akekho grand akangimamela untanga so why wena umshayeli umacala ungayibeke kanjalo shinga la uyenze umntana iba snacksile kanjani obvious mamela ngizama uku-explain untanga akanginiki ichance akana no nalo ngizama uku-explain anginiki ichance yini hayi lo mntana lo makafika la ngithola ufuna umacala mamela shinga ngicela umamele yali mashinga ntanga uyazi ukuthi ngeke ngikubhayizise hayi feli ngiyabona ukuthi yazini ngoba untanga ngathi ngeke eze ngithi ngiyomchecka kubo kabuntanga ngeke angene ngomntana uyazi untanga kwenza something manje ngeke angene ngaya la kabuntanga ngithola mangifika kabuntanga untanga akekho angithola ngibuza ama-agents yena lokhali lo wakhona ngibuza yena awukamboni ubungani angithola uyasho ukuthi hayi angingamboni untanga then hayi feli ngiyabuya mangingena la ehontshini umntana feli ngiyambona ugrand uhleli angithola ngiyabloma na ngiyamplomisa feli ngiyamplomisa siyacoca siyaringa umntana ugrand yo hayi manje hayi ntanga mina lo mntana mangimbheka la emakasana awunismash ne mara into yenzeke la day angazi phambili ngithola ngoba mase sihleli la uyazi into ziba snacks and mina futhi bengihlaba ngithola bengidakiwe shinga lami ngithola enye into leyo uyazi nayo besiphuza ngithola from izolo ngithola manje untanga lo mntana mamela kusidanki ka uyazi wena mashinga manje uringa ngathi mengirong and umuntu orong lo mntana mara wrong ngani shinga la obvious ufakile ukupida iring i-trouser macala mashinga ngitheni ngalo mntana mokucala ukuhlangana naye that's wena ushayile ngikhuzile ngimtshelile uma 3 times ngatenda ngophethe umntana ro ngathi vele mina ngizozibekezela lezo zinto ngathi ngizozibekezela lezo zinto sihalelayo wena uzidlile angidlanga ngoba mfethu ngeke ngikwenze sontanga
this njaya mne yabona wonke umuntu elifini mfethu there has to be a certain mistake. Yeah, when I share mistake. Ikhona into momela, ikhona momela nina animameli inkinga manje. Spot uzothi mistake nomntana. Spot. Ngawe, angazi ukuthi mina ngasiphathisa lento. Ngibambisa ipenalty. Umntana leya ngimshayeka yiwani. Oh, shayile. Yeah, ngiyaconfess ngishayile. Mara ntanga indaba nawe yabona no seyikhipha ngathi indaba esinaks ntanga sicela singalo manje. Isnaks kakhulu because umshayeli uMaqala. Ntanga yazi ntanga. Isnaks umdlini. Ngenokalari sibani uyacaba ukuthi sibani. Ngenokalari ubheka isithombe sakhe. Wawumenza kanje uMaqala baba. Bekuyinto mistake ntanga. Akuna mistake ukenzekelele. Yangishoya and nalo kahle kahle inkingi lo mntana. Yeah. Le mntwana inkingi problem ngani? Yeah, lo mntana umntana obrand. Ngamtshela naye. Yangithola but uMaqala doesn't listen to me. That's why wena ushayile. Hayi ukuthi manje that's why ngishayile. Ngeke bathi baringa kanje anyeke ukuthi singabi khona. Khona na. Why angini? Bekuyala. Hayi bafethu. Nawo Maqala ngikufuni ya. Yo ukelwa Maqala. Wawumenza kanje baba. Ayikho mnandi ngenza. Umuntu wrong yile. Mina ngikutshela Ngolazi nayi. Oh mina. Umuntu oqabana esiqabanini. Mina esiqabanini. Mina ngikho wrong. Mina nawasibheka phela ungashayi mina. Uqabanisa kanjani? Uqabanisa kanjani mina? Eka ungashayi mina shale. Ungashayi mina. Mina ngibizile uMaqala yini. Uthi ufuna iclosure ane yibe ngimbizile lo muntu mina no ngathi ngizovaya ukuvaya uvayela ringayo no hayi ngava kuna problem bafa una problem sethulile closure uMaqala mashinga mara wena wena ethetha shinga lapha hamba ngisaba uMaqala vele wena mfethu vaya ayishanga yazi lento into vele yenza hamba uyenza kangane uzo mina ngeke ngathi bangakuloya mina ngeke ngathi bangakuloya mina ngiphumela impompo nje yami mina ngeke wena bafo wena ungasezi wena bafo shit sulu shit bafo setholile closure manje we forward grand sengibonile ngithola sengi yo yazi ungisizile bengithi ngiphila nomuntu kade ngiphila nenyoka snake cobra black mamba yo ngithi noMaqala ngithi nehotman lami a brother from another mother kanti inja kuphela so manje umbali awukarabo manje uzenza kanjani ngokarabo because last uthe media yakho nyamara nyabona anyeke ngisacontinue sekanje nokarabo la ngeke naye ngisenyomcacisela ukuthi kuphelile yabo ngoba vele ayivele lapha amacala amikhabathile yona le wena ngiyamsaba hayi ukuthi ngiyamsaba vele kunalenhlonipho yabo mara enga yangikhulumela angithole ngamyeni ngambeka phansi strong angiyakufila hayi bafumbi nasengishayile isipani then no kusele uwe manje ukuthi ukuthi ngisenza kanjani yabo uyabona even though noMaqala uyakhuluma ukuthi ukutshelile ngayo ukarabo marona nongixwayisile wathi lo mntana vele urefi pipe yabo yabona abantwana abarefayo sengibonile ukuthi abe khona urefi pipe uthini yo yarefa opemi Christ pipe Egyptian no bobho lo avele uphumile yabo ngiyabona feri bafo feri hayi uvayikrend hayi bafethu i-friendship bafethu imoshakele just because of ugele yangithola so I loyalty is rare but bafethu sishaya ispani and peace.